Wentombazane mina manje ngiyahluleka ukufihla uthando lwakho luyayikhulela igama lakho mangikhuluma liyayiphumela ey'ndebeni zami. Wentombazane mina manje ngiyahluleka ukufihla uthando lwakho luyayikhulela igama lakho mangikhuluma liyayiphumela ey'ndebeni zami. Ngamane khulunywa ukuthi ngiyaboshwa namhlanje mangabe ukuthanda wena dali kuyicala ngoba mina ngeke ngiyekuthanda wena. Ngamane khulunywa ukuthi ngiyaboshwa namhlanje mangabe ukuthanda wena dali kuyicala ngoba mina ngeke ngiyekuthanda wena. Hey, Sibusiso, Sibusiso. Gazi lami bengalindele ngempela ukubona la. Ngesikhathi sonyaka. Bese kutshela uThemba. Lalela gazi. Indaba yami noSani isiwumlando mfethu. USani usehambile lana mfethu. Sekuphele amasonto amathathu onke ehambile. Yazi angani noma ngingenelwe yini mfethu. Kodwa indaba yami noSani isidlulile. Sengibheke phambili manje. Gazi wena lokhulumayo. Uyazizwa ukuthi uthini? Uzilalele. Yazi gazi lapho esisuka khona thina. Izinsizwa zenza noma ngabe yini engayenza ukuze ithole imali ukuze ikwazi ukuvusa amakubo. Insizwa ngale phila ngeyinqumo zazo. Ezinye siyayikhuphula sibeke kwezinye izikhundla. Ezinye siyazehlisa siyingcwabe. Wena bafo wenzani emakhaya? Bafo wenzani emakhaya? Wena umthakathi ukwazi ukuthatha ifele emnyama uzolifaka emagcekeni. Isinyama esingako silethe emagcekeni ucabangani ngaso bafo? Uyangitshela uThemba. Uthemba uthi awuzwa Nkosikhona. Nkosikhona ulaleli. Yonke into akutshela yona kuyafanele ukuthela amanzi emhlane wedada. Hawu Themba uyagagamela mani naye. Hawu. Bese ngeke idinga ngempela sokuthi nawe uzusuke le lapho usuka khona uzishiya umsebenzi. Nginesiqiniseko bayakudinga la emsebenzini lapho sebenza khona. Funa ukungitshela Yokuhamba kahle la. Funa ukungitshela ukuthi mina ngisuke emsebenzini ngacela leave ngeza la for umsangano. Izeleze lento engizele la. Musukuphambana wena. Awukahle. Mangathiwa lesikhukukazi sakho usane uyaphinda uyabuya uza la uyaqhamuka manje. Wegazi ungenze njani? Gazi uyayibona into engikhuluma ngayo. Uyayibona into engisho Nkosikhona. Yazi mina gazi angi-understand ukuthi yini inkinga yakho baba. Ya bhuti, khona angeke sikubalekele ukuthi uSanelisiwe uhambile. Akayanga nje futhi la eduze ngaphesheya kwentaba, kepha ubuqamama mfowethu. Kodwa uyazi njengoba umshanami ehambile kunaleli gebe elikhulu elokhu livuleke njalo. Kwazise phela umshanami ubesedlala indima enkulu la ekhaya. Engikholwa ukuthi kwawena uqobo uyakubona lokho. Bafo. Uchaza ukuthini? Ngakho ubusola mina yini ngokuxosha uSanelisiwe la ekhaya? Cha. Mina ngangivikela isithunzi salomndeni. Bhuti. Ehlisa umoya mfowethu. Kahle kahle lana nami ngime nawe. Ngivumelana nawe. Engahambisani nakho yisi senzo samshanami ubhede kakhulu ngaqala. Kuhle. Kuyangithokozisa ukuthi siyahambisana. Mina uma ngisadla nje anhlamvana no. Yazi bafo. Bathi ingwe idla ngamabala. Ukube wena bewuyingwe ubuyodla ngamabala angcolile. Umdaka wena. Ngiyazi kuthiwa inhliziyo ayiphakelwa. Ngiyathemba nakunina kugcine lapho nje kube ukuthandana nje kuphela. Akukho okungale okwenzeke ngasese. Nkosikhona, awukaze welulela ingalo yakho yangasese endlini kadadewenu. Nkosikhona, awubazi umnqunu kadadewenu wena, angithi? Hayi man Nkosikhona, ungayenza kanjani loo nto gazi? Ubulima ophindaphindiwe lobo obenzayo mana amanyala. Bengicabangi kahle mfethu. Bengilawulwa imizwa. Webafo. Yazi nezingulube zingalandelana zonke zeziyophosane wena. Wena nemizwa yakho ningcolile. Awusho. Uke wasivikela kodwa kulawo manyala. Kanti ngithini kuwena uma ngithi bengilawulwa imizwa? Ngiqonda ukuthi kuwena ingqondo yami ibingasebenzi. Into ebisisebenza kuphela bese kuyimizwa yami kuphela. Imizwa. Nkosikhona imizwa. Awungitshele. Ungazizwa kanjani uma ungathola ukuthi udade wenu njengoba sikhuluma nje ukhulelwe? Ngibe isilima mfethu. Futhi lesi silimele lapho esake salimala khona. Ngcono ngoba uyasibona Nkosikhona. Kodwa usaneke akhulelwe. Akwazi ukukhulelwa. Wazi kanjani Nkosikhona? Ngilale naye kabili kuphela. Ulale naye kabili? Isona sizathu ongasisho leso Nkosikhona. Kabili. Yazi bafo. Ubuqinisile mawuthi wena usilime silimele. Usiphukuphuku gazi. Usilima ngokuphindiwe Nkosikhona. Ngisho noma ngathiwa kunjalo mfowethu. Kodwa isifiso sami bengifisa ukuthi ke sithi ukuyijulela sifake lamehlo lesi sijeziso sakhe. Ngoba uyayibona lena yokuthi simvumele ahlale noSindisiwe kwelikabhanani iTheku. Cha mfowethu, ngibona ukuthi izinto zovele zibe mabhekedwana kakhulu kunakuqala. Kube inhlanga zimuka nomoya. Kwazise mfowethu, uSindisiwe nalanga linye vo akaze abe isibuko esihle kuSanelisiwe. Isenzo esenziwa uSanelisiwe asixoleleki. Salethe elikhulu ihlazo leli kuleli khaya. Mfowethu, ngivumelana nawe ngokupheleleyo mfowethu. Kodwa uphinde ukhumbule ukuthi iphutha elenziwa uSanelisiwe yiphutha elangenziwa yinoma ngayiphi intombazanyana nje. Uyazi mfowethu mina nginokukholwa ukuthi ufundile emaphutheni akhe. Lalela phakade lihle, ngiyakuncenga, ngiyakucela mfowethu ukuthi uke mvumele abuye, abuye aze ekhaya lapho engikholwa ukuthi kufanele ngabe ukhona mfowethu. Ngithe cha. Uma ngisaphila nje. Phakade lihle. Okungcono uyoba umthwalo wami mfowethu. Uma kuwukuthi khona lapha kaphambi kwakhona, cha ngiyovuma ukuthi umuntu ukhombe mina uqobo. Ngoba ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngimfake endleleni, ngiyobe ngimqaphe ngeso lokhozi bhuti. Ungenzi ngizisole ngalesinqumo engizosithatha manje. Kulungile. Mfonele umtshela abuye ekhaya. Bhuti, ngabe ngicabanga ukuthi usho lento engicabanga ukuthi uyayisho mfowethu. Ngithe mfonele ngaphambi ukuthi ngishintshe ingqondo yami. Kuzoba njalo phakathi. Ehlisa umoya. The subscriber you have dialed is not available at present. Shit. The subscriber you have dialed is not available at Mina enhle. Sanibonani. Ngiyathemba ukuthi ungangisiza ngiphansi phezulu ngifuna noSani. Manje inkinga nefoni yakhe uma ngithi ngiyayizama ngifake entangeni. USane kudala wahamba la emakhaya. Wahamba? Usahlala eThekwini eNtuzuma. Futhi Mlundu akasophinda abuye la. Ngiyacela wena Mlundu. Uzama ukudlulisa yonke into eyenzeka. Wakho uxolo khona nawe uzokwazi ukuqhubeka nempilo yakho. Hayi, webhuti kuba ukusondeza ikhala nje. Uzwe kahle ukuthi hayi ulozolo mfowethu. Hayi. Mshana. Sanibonani. Ya mshana. Yebo. Malume, ngithanda ukubonga ngaleli thuba lesibili ongipha lona. Ngiyakuthembisa ukuthi angeke ngiphinde nginiphoxe. Futhi ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ami ukuthi niphinde ningithembe. Kanti ungabongi mina. Bonga nangu mfowethu usigonyela. Udlale elikhulu iqhaza leli lokuthi sibuyekeze isigwebo sakho. Sibe sesihlala phansi savumelana ukuthi ubuye uze ekhaya. Ngiyabonga kakhulu malume. Kanti hayi cha. Wamukelekile mshanami. Ngiyathemba ke futhi ukuthi ufundile emaphutheni akho. Anginjalo? Yebo malume, kunjalo. Kusukela manje nje kuya phambili ngizokwenza kahle. Uyabona Sanelisiwe. Usifake kwelikhulu ihlazo leli. Sinomfowethu sivumelene ukuthi sikunikeze ithuba lesibili. Kodwa ke konke kulele kuwena. Hey, ngicela nikhululeke malume. Njengoba ngishilo, ngifundile emaphutheni ami. Futhi ngizimisele ngokwalungisa wonke. Nokuthi nginenze niyiqhenye ngami. Bafo, awenze njalo. Ulozolo bhuti. Ayi ake ngithathe la ngiyobeka ikamera. Lunge. Hayi kuyaphindeka bhuti. Lokhu injalo. Yazi namanje ngokuphendula umbuzo wami. Mngani, yindaba ongakaze ungitshele mina ngendaba yami yasane sonke lesi sikhathi. Hawu mngani, imake kodwa ke. Ubulindele ukuthi mina ngikutshele. Hawu, bengizotshela ubani mina nje? Uyazazi nawe ukuthi unjani? Ubuzomjaji nje omunye umntwana, uthathana phela wena. Buka mnganami, ngizamile nami ukuyixazulula yonke lento ingakabhebhetheki. Nami ngizizwa ngumuntu omubi kuyona yonke lento eyenzakalayo. Ngiyakucela nawe Amanda, ungangenzi nami ngizizwe ngumuntu osahlulele kuyona yonke lento. Kodwa yazi kunento engingayiqondi. Yini leyo manje? Usane uyenza kanjani lento ayenzayo? Ukuthandana nobhuti wakhe. Uyabo? Yizona zonke lezi senza ukuthi ngingakutsheli. Uyinkinga. Kodwa angizwa nje mina lento yonke. Umi. Hello? Ukhona? Sani. How can you come? How? Isikhathi eside kangaka kodwa. Nami guys bengasakhona ukuthi ngisazobuya. Bese kathi nje sengiyinto yaseThekwini. Ha mina ngibabaza isibindi sakho ntombi. Hayi shebuye ngazi. Awusho oh hawu vele wena nini? Ngifika izolo oh. Yazi nje bese ngicabanga ukuthi nami shuthi sengiyohlala eThekwini impilo yami yonke ke manje. Imaki. Ufika izolo. Eh. Kodwa thina mawusitshela namhlanje manje. Qalile umngane wami. Kodwa ke asikukhohlele lokho. Awungitshela. Ngabe iqiniso lento engizwayo? Iqiniso. Ukhuluma ngani? Hawu, sisi ungasho sengathokoza manje. Mina nhle. Amanda. Sane buka. Ngiyaxolisa mngane wami. Kodwa useyazi yonke into Amanda. Uqonda ukuthini uma uthi useyazi yonke into? Ungithembisile nje mina enhle ukuthi ngiyozomtshela Amanda ngalento. Hawu, Sanele. Yazi wena kanti uyinhlobo nomuntu mina enhle. Uyinhlobo nomuntu ungafika ungithembise kahle ukuthi ngeke uzuze uyithi. Hayi yena wezi. Yini? Hayi uyanyanyisa shame. Mnganami, ngabe yonke kuhamba kahle? Ukahle kodwa? Ngiright oh. Kodwa ngizizwe ngathi nginomkhuhlane nje nami angiqondi kwenzakalani. Umkhuhlane. Kungabe ukuthi ukhulelwe. Hey, nangoke. Wena uhlezi unokwakho nje Amanda. Yini engenza ucabanga ukuthi ngikhulelwe? Ngempela nje. Yebo. Okay. Mengabe kuukuthi awukhulelwe. Ungitshela ugcina nini ungena esikhathini? Esikhathini. Esikhathini. Oh my guys. Yini? Angeke kuze kwazi ukuthi ngikhulelwe mina. Guys, kule nyanga edlula ngihanga esikhathini. Ha? Ngitheni? Awume mnganami. Wena uzama ukusho njengamanje ukuthi ufuna ukuthi ukhulelwe. Ngeke. Imani, imani. Ungangitsheli ukuthi ingane ekaNkosikhona. Hawu Amanda. Niyazi nje ukuthi uyena kuphela umuntu ebengilala naye loyo. Yo. Guys, kaze ngayislima lenzeni. Lokho kusho ukuthi sinenkinga phela kunjalo. Sanelisiwe. Kuzomela umtshele uNkosikhona. Angeke ngikwazi ukuyenza leyo nto. Kanjani? Angifune lutho ezongihlanganisa noNkosikhona Amanda. Angifune kumbona, angifune kuzwa lutho ngaye, ngifuna ngisho ukukhuluma naye. Hawu ngimblocke ngisho ukumblock, ngeke ngikwazi ukumtshela. Hawu ngeke ngikwazi ayibo. Umlondi. Umlondi kanti why engafuni ukugive up? Umlondi. Imali. Yeah. Mina ngubona kwami uzomele ulungise izinto nomlondi. Uhambe umvakashela. Uyekele konke inganekwane. Yini wena? Wena nje ingqondo uyisebenzisa. Awungitsheli mina nje uyayicabanga kodwa into manje uyikhuluma. Hayi ngiyaxolisa Amanda. Kodwa uMinenhle unephuzu la. Eni? Nangifona futhi. Mlondi. Hello. Yazi kwavele kwaphela amagama. Angazi nokuthi ngithini. Kuvela ngaphelelwa amagama. Ngiyajabula kodwa ukubona phambi kwami. Bese ngiqala nokujula ukuthi angeke ngiphinde ngikubone. Sane, ngizamile ukuphila ngaphandle kwakho, kodwa yonke imizamo yami iphelele ezeni kuhle kwethu ukuthi ukuzenje. Noma sengazi ukuthi uqhubekile nempilo yakho, kodwa kimi akuvumi lutho. Ngiyakucela, ngiyakucela ukuthi noma ngabe yini engiyenzile, noma ngabe kuphi la ngigxobe khona amakhona, cela ukuthi ungitshele. Cha Mlondi. Kahle kahle ayikho wena into erongo oyenzile. Uma kukhona umuntu ekufanele axolise la imina. Ngoba yonke lento iyiphutha lami. Ngiyaxolisa Mlondi. Ngayo yonke into nje engikufake kuyona. Kulonto ukusho ukuthi singakwazi ukuqhubeka nothando lwethu. Singakwazi ukuqhubeka nalo. Kodwa uma uzongixolela kuqala. Hawu phela lokhu akudingi nokuthi uzobuza. Mina ade ngixolelile. Iyodwa nje sengicela ukuthi wena ube sempilweni yami ukuze nayo izoqhubeka. Isithanda sami, ngiyabonga futhi ngokuthi ungibuyisele empilweni yakho emva kwayo yonke lento esengiyenze kuwena. Yazi uvele wakuthola kulula nje ukuthi ungixolele. Lokho-ke mina kuyangijabulisa. Kanti-ke themba lami makuza ngakuwena mina ngingenza noma ngabe yini. Yazi bengicabanga la ukuthi kunganjani mangase mina ngikuvakashele ngibone la uhlala khona. Mhlampe ngingayithola sengithola nendlela engcono yokuthi ngikubonge. Hawu, sithandwa sami indaba. Khontero ngiyishilo. Cha, cha mama awusho ngolutho olwrong. Ukuthi nje angiboni kumqondo omuhle ukuthi wena ungayongenela lami njengamanje. Kodwa kungani usho njalo? Themba lami, mina ngiyakuhlonipha kakhulu. Kuyisifiso sami ukuthi konke engikwenzayo kuwena ngikwenze ngendlela eqondile. Kodwa sithandwa sami ehlisa umoya. Mina ngisho ukuthi sobe sisenza izinto ey'ningi ey'ngale komthetho, cha. Mina ngisholo nje ukufika ngizobona la ngihlala khona kuphela. Noma ngabe kunjalo kodwa mama, umngene wakho emagcekeni akithi fanele ungene ngokusemthethweni. Ingakho fanele uqale kufike omalume kuqala ekhaya kini bezomemeza. Kodwa Mlondi, kuzothatha isikhathi eside nje lokho. Angeke kube isikhathi eside kakhulu mama. Inyangana nje ezimbili. Konke kuzobe sekulungile. Ngiyakuthembisa. Wemina ke. Awungitshele. Ngabe into uyayicabanga kuqala manje uyisho noma uvela ukhulume nje? Ngiyacabanga. Sengisho ukuthi ungayisho kanjani lento oyisho kuSane? Ungasho kanjani ukuthi uSane akathatha ingane kaNkosikhona ayinikeze uMlondi? Ima kufuna wena ufuna nje njani? Uyayicabanga lento oyishoyo? Imake bona ubungozi bayo lento oyishoyo. Uyayicabanga? Ubungozi bayo bona ubucabangile yini? Lungile-ke. Unaso isisombululo wena kule nto esibhekene nayo njengamanje. Sibhekene nenkinga phela la. Minenhle ayikho enye into angayenza uSane. Kumele atshele uMlondi ngengane yakhe yini ongayizwa lapho. Amanda. Kodwa hayi bandla. Angifuni ukuqamba amanga. Ungiphoxile uSane. Lento ayenzile nje bengingayilindele kuyena. Ubengenza kangcono kabi kunalento ayenzile. Yazi kwesinye isikhathi ave kukuhle nje ukuthula uma ungazi ukuthi uzothini. Kakhulukazi ke uma ungakaze udlule kuleso simo. Hawu. Hawu, mngani. Washesha ngokubuya. Ama chips. Uphuma endlini kaMlondi noma? Cha. UMlondi akafuni ngiye kubo. Ulokhu ngitshela ngokuthi fanele angishade kuqala. Wenza kahle kuMlondi. Yazi mina ngisazi ukuthi ngenze njani. Ngoba kuyacaca ukuthi le cebo lokusulela uMlondi ngengane ngeke lize lisebenze. Ngeke vele lize lisebenze. Benginitshelile kwasekuqaleni. Sane kuzomele utshele uNkosikhona ngengane yakhe. Yini enzima lapho? UNkosikhona loyo. Umuntu ogcina ngci engifisa ukumbona manje. Kodwa ke buke engathi ayikho enye indlela. Angisakutholi kahle. Uqonda uthini manje? Kuzofanele ngiye kuyena. Nje. Awukahle yini wena? Gazi lami. Eyi. Ade ngicabanga lana dede yisho man. Eyi. Azi ungenze ngawubona umonakalo engwenzile. Engathi nokuthi ngiqalaphi. Ngigcine manje ngiyawulungisa. Gaze. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi impilo yasemadolobheni ingcole kakhulu. Kodwa Gaze la kula okuyindabuko yokhokho bethu okwasala khona inkaba yobaba mkhulu bethu. Gazi kuyimanje ngale ntshonalanga. Imizimba yobaba bethu ithwele imihlabathi ngezifuba. Iphambano zithamela ilanga phezu kwamalibabo. Gaze asikwazi ukwenza ukungcola la emagcekeni. Odadewethu kumele sibathathe siyobashadisa kwezinye indawo bayovusa imizi. Nathi sihambe siyogawula kwezinye izizwe sibuye nezintombi zizovusa imizi yobaba mkhulu bethu. Hayi lamanyala. Ibizwa ngani lento? Ungayichaza uyithini lento? Oh kaze. Kukhona oqhamukayo. Angazi ubani, hleze uyazi. Uma kuyilento engiyicabangayo, akusekho ukuhlehlela emuva. Kuyomela usale usuyilungisa manje. Ukhuluma ngani baba? Nkosi khona, ngidinga ukukhuluma nawe. Sane. Ufunani lana manje? Yena Sanelo. Sane ngikubuza umbuzo. Aze ngiqonde ngempela mfethu ukuthi ufunani la. Ngoba uwena wangalayo mfethu. Wadlula phambili wangiblocka. Wangagcina ngalokho. Wathi angidlalele kude nawe. Njengamanje ngizama ukuqoqa impilo yami, ukulungisa impilo yami ngiye phambili. Usuyabuya futhi empilweni yami. Ngicela ungitshele ufunani ngempela kumina? Njengoba ngishilo Nkosikhona, ngidinga ukukhuluma nawe. Khuluma into ufuna ukukhuluma. Maqeda uhambe futhi ngishiye ngokuthula. Ngasese. Ngebhadi ke lehleli inkukhu engachama. Ngeke uze ukubone lokho. Ugazi lami lo. Akandawo uma ufuna ukukhuluma uzokhuluma phambi kwakhe masuhamba la. Unesiqiniseko salokho? Yeah. Hayi ke. Asithembeke ukuthi ugazi lakho angakujabulela ukuze ukuthi wena ulala nodadewenu phezu kwalokho umkhulelise. Kazi sike sakhuluma ngalento. Kazi ngikubuzile ukuthi gazi makathi uyenze ngalento uzokwenze njani. Wangitshela ukuthi kabili. Now two gazi. Gazi now two gazi. Sane. Yazi bengiyitshela ukuthi kuyicebo elihle ukuthi ngikwazise ngokukhulelwa kwami. Kodwa sengiyabona ukuthi bengiyimoshela isikhathi nje. Ngakho-ke ngithatha isinqumo sokuthi ngiyikhiphe le ngane. Ngitheni? Sengishilo. Dala. Ngikhuluma kanye le. Angeke ngilokhu ngiphinda phinda. Uma nje uyayibulala ingane yami. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uyakhokha. Hey, ngizokubamba ngikiyeke njengenyama wosa mina wena. Hayibo, uyangisabisa yini bo? Empeleni cha. Angikusabisi. Akusona isitayela sami leso. Singathi nje isixwayiso nje sobungane. Cha ngiyaliqalekisa usuku engakwazi ngalo wena. Wesane. Hey wena ngisakhuluma nawe nje ucanga ukuthi uyaphi? Hey! Damn it. Bafo. Kwakungafanele ukuthi ngikulalele. Umuthi usanelisiwe akeze ekhaya. Sekhona okukhulu ukuzisola lokho. Bhuti, ake wehlisa umoya mfowethu. Thatha umoya ubeke phansi. Uyabona lento yakho kulokhu ucabanga uyixaka uyixukuza ngezinto ezingekho. Hayi, hayi. Lalela mfowethu. Usanelisiwe umshanami. Ngiyamazi mina. Umshanami ufundile amaphutheni akhe. Uma kuwukuthi lokho okushoyo kuliqiniso. Uphi njengamanje? Uyayibona into engikhuluma ngayo? Sanelisiwe. Akusithokozisi ukuthi uvesane nje unyamalale ngale kokusazisa. Yebo malume, ngiyaxolisa. Ngeke kuphinde kuze kwenzeke. Ngokulandelayo sengizonazisa uma ngabe ngifuna. Wesanelisiwe Majola. Kungabe ukhulelwe yini? Phendula umbuzo wani man. Siyabuza. Sanelisiwe uzokuphendula umbuzo noma uzoqhubeka nokubumbana nomlomo? Cha, angikhulelwe malume, angikhulelwe. Kuyoba kuhle mongabe ukhuluma iqiniso. Ey ey ey. Ubani manje futhi loyo? Uyabona le yakho ne nathi ayiphelile. Mngani, ngicela ukuthi ungangijaji ngalento engifuna ukuyenza. Okay. Iyona kuphela manje indlela engingenza ngayo le ukuthi ngivele ngiyisikhiphe lesisu. Hayibo. Ayikho enye indlela Amanda, iyona kuphela le ezongixazululela zonke le nkinga engibhekene nazo. Awukwazi ukuyenza leyo nto Sane. Imaki, userious ngalento? Ngibhadi mngani, ngiserious. Sane, awukwazi ukuthi uyenze lento. Meke wenza lento izokulethela amabhadi impilo yakho yonke. Kona ungitshele, uzolala kanjani ebusuku wazi ukuthi wena wabulala ingane engenacala? Kodwa Amanda, wena uke wacabanga yini ngobudlelwane bami noMlondi? Uke wacabanga ngobudlelwane bami nomalume bami, isithunzi sami, ihlazo? Amanda, ngizolahlekelwa yiwonke umuntu obalulekile empilweni yami. Kodwa mngani, lokho kwakumele ukucabange ngaphambi kokubulala nomfowenu. Hawu Amanda, iyonto engingayisho nje leyo. Yazi ukuthi awungisizi ngalutho manje. Okunalokho nje ngenzela izinto zibe worse kunalokho eziyikona. Ngiyaxolisa mngani. Kodwa awukwazi ukuthi uyenze lento. Ngiyakucela bandla, ngicela ukuthi ungilalele. Yebo, mhlambe umalume wakho, omalume bakho mengase bezwe ngalento, vele bazophatheka kabi, bazophoxeka ngoba nawe uyayibona lento oyenzile ukuthi inkulu kangakanani. Nomlondi naye ngeke vele izimphathe kahle ngoba vele uyakuthanda. Kodwa mngani wami, ekuhambeni kwesikhathi bazokuxolela, bazoyehlisa imimoya, zonke izinto ezobuyela esimweni. Ngiyakucela ungayenzi lento. Akusiyo impilo le Amanda. Angikwazi ukuphila kanje. Kodwa mhlawumbe uqinisile. Ekugcineni kosuku vele kumele ngibhekane nezingqinamba zezenzo zami. Kodwa-ke lokho okwangesinye isikhathi. Okwamanje ngicabanga ukuthi kumele ngiyobona uNkosikhona. Ngimtshele phela ukuthi sengishintshe umqondo. Nakho-ke. Yazi mina sengiqala ukukhathala-ke manje saneleli igama laNkosikhona. Njalo Nkosikhona lokhu, Nkosikhona lokhuya. Awungitshele ntombazane. Usamthanda yini uNkosikhona? Hayi bo, hawu kahle bo mngani, ungangibuza kanjani leyo nto? Phela impilo iyaqhubeka, nami-ke sengikhetha ukuqhubeka nempilo. Manje awusho. Khohlisa mina noma mhlawumbe uzikhohlisa wena. Hey, mngani awukahle oh, hawu. Asazi. Cha, yazi mama, angifuni ukuqamba amanga, yazi lokhu ubuyile nje. Nginokujabula nje ngingakwazi ukuthi kuqhamukaphi. Yabona nje izinto zenzayo, kuba khona kwakho nje ikukhulu. Khona ngiyafisa ukuthi ngazi ukuthi hayi mama kwenze njani? Ngabe konke kuhamba kahle? Akukho nje ukuhamba kahle. Konke kuyazibhedela. Soqala ukungithusa ke manje. Yazi emavikini ambalwa adlule ngenza into embi enginesiqiniseko sokuthi ngeke uze ungixolele ngayo. Mama yekela ugudla iguma uhlale odabeni. Uyazi na ukuthi noma ngabe yini evela phakathi kwethu singakwazi ukuthi siyilungise sobabili siqhubeke nothando lwethu. Mlondi, ngicela ungithembise ukuthi ngeke uze ungishiye uma sengikutshele lento. Ngiyakuthembisa engishiye. Ukuthi ngenkathi iqala le nyanga edlule ngi ngi Ungakwazi bandla ukuthi uhlukane phansi nami? Ekugcineni usize wangi-unblock. Lalela-ke ntokazi, ngizokunikeza nje imizuzu engamashumi amathathu ukuthi ufike la. Uma uhluleka ukwenza lokho, uzophoqeleka ukuthi ngidlulise. Hayi bo, awukwazi phela ukuvela. Hello? Hello? Ngabe ngokusihamba kahle mama? Ya, ngikahle mina. Ukuthi isekhona la kufanele ngiphuthume khona. Kodwa ubukade uthe khona into ofuna ungitshela yona nje. Hayi, khululeka bengayona into ebalulekile sobuye sixoxe. Hawu. Okay. Kwangiphinda lokho. Lalela la Nkosikhona. Ngicela uyeke ukwenza engathi ungiphethe. Ngeke uvele ungifonele nje noma inini uma uthanda ungitshele ukuthi ufuna ukungibona. Ngicela ungitshele ukuthi ingane awayibulali isaphila. Ehlisa umoya. Ngithatha isinqumo sokuyigcina ingane. Ekugcineni kosuku phela ingane ayinacala la. Kahle ke. Lento angiyenzeli wena Nkosikhona, ngiyenzela ingane. Kulungile. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyabonga, ngiyabonga. Okunye ke futhi angiyithanda ngendlela ongiphathe ngayo phambi kwentombi yakho ngenkathi ngila. Ngiyazi ukuthi asisathandani. Kodwa lokho akusho ukuthi ungangihloniphi Nkosikhona. Kanti wena kade nisanasikhwele ngami. Hayi bo kahleki nje. Anginasikhwele mina ngawe. Futhi nje ngiyakuzonda ngenhliziyo yami yonke. Hawu. Cabanga ngoba nami ngiyakuzonda. Um vele bese ngihamba. Nkosikhona. Namanje awukholwa ukuthi udadewenu lo. Yazi Nkosikhona lento isobala. Awufundiseki Nkosikhona. Awufuni ukufunda mfowethu. Awufundiseki. Oh, hey, phakade lihle. Oh, bafo. Siziyashaya. Hawu. Umlungu yini? Sengila. Lalela webhuti lana. Kunomcabango nawo la mfethu. Yeah. Bengicabanga ukuthi ake simbize umshana. Sithi ukuthi ngqo. Wesane. Sanelisiwe. Yebo malume. Awuzwe la njengamanje. Hawu. Malume usubuyile emsebenzini? Ya, yebo yebo mshana. Mshanami mangaphazami. Angithi wathi wena awusithwele, anginjalo? Yebo malume. Yabona sane mshana. Kuyoba kuhle uma ukhuluma iqiniso. Ngoba uma uhubhuza amanga ngiyokhipha ngiqede enhlizweni yami. Kumi niyobe usufana nomuntu ofile. Kuyaswakala ngithi lokho. Ungakhali. Ngiyazi ukuthi kunzima. Yonke lento odlula kuyona. Kodwa kuzomela ukuthi uqine. Ngiyazi kuhlangahlangene semathandweni nomlondi ngapha ukhulelwa ingane kaNkosikhona. Omalume bakho ngapha kumele ufihle isisu. Kodwa kuzolunga mngani. Amanda ukahle. Angimdingi umuntu ozoloke engikhumbuza ngalento. Yazi ngiyafisa ukuba mhlambe ngiyakwazi ukubuyisela isikhathi emumva. Mhlambe ngabe yonke lento ayikazi. Yindoda. Kwenza njani manje? Sane. Yini? Yini khuluma phela. Hayi masanena. Ngenze njani ngiphiza malume bakho? Ngenze njani Sane? Ungababizi. Ungababizi Sane. Sane yini manje? Yini uzwani? Amanda. Sanena. Yini? Sane khuluma phela. Uyaphila kodwa? Sengisho wena phela nomntwana. Ngingakuzwa nje ukukhahlela kwakhe. Ingane ayisekho Nkosikhona. Akukwazi Sane lokho, akukwazi ube iqiniso lokho Sane. Kanjani Sane ngoba mina mangigcina ukukhuluma nawe wena uthe uzoyigcina nje ingane, kwenzakaleni kanti? Yebo, ngisho njalo vele Nkosikhona, ngoba nami bese ngiyimisele ngokuyigcina. Kwase kwenzakalani ke pho? Yesana ngikhuluma nawe man, damn it. Ngithe kwenzakaleni man? Ngiphumelele isisu Nkosikhona. Ngempela ngempela. Kuvunyelwe isisu Sani. Ulindele ukuthi mina ngikhona le mbudala ungitshela yona. Mina ngazi kahle mhlawumbe ukuthi uyibulala le ngane man. Ngempela Nkosikhona. Ucabanga ukuthi mina ngingabulala ingane? Okay. Ngiyazi ukuthi ngike ngasho ukuthi ngizoyikhipha. Kodwa bengacabangi kahle ngaleso sikhathi. Yazini. Cela ungisize. Hayi vele uphume lana man. Uphume futhi uphele, ungaphinde futhi ubuye. Kulungile. Uma kuyilokho okufunayo ngizohamba. Sani, sani, sani. Uma lokho ngiqhubeka ngikhuluma nawe, ngivele ngicasuke kakhulu man. Hamba njengamanje. Ngifikela wena kumina lana. Kodwa nami angiyikhethelanga nje Nkosikhona. Angiyikhethelanga mina ukuthi yonke lento yenzeke. Umzimba wami oyikhethile. Mina bese ngiyimisele ngokumgcina umntwana. Noma ngabe kuthiwa lokho kusho ukuthi fanele ngidingiswe endaweni, ngixoshwe ekhaya, noma ngabe kuthiwa leyo nto ibizongifakela amahloni, kodwa still bengizomgcina. Kodwa-ke impilo ingiphucile lelo thuba lokuthi ngizenzele mina isinqumo. Sithandwa sami, khona into engifuna ukukutshela yona. Kanti-ke mama, noma ngabe yini le ofuna ukuyisho njengamanje, ngiyacela ukuthi yithi ukulinda. Khona engiza nazo. Zimnandi lezi, ngiyakuthembisa, ngiyakuthembisa zinoju. Ekugcineni, ekugcineni omalume bagcine bevumile ukuthi beze kini kuzokhulunywa indaba zamalobolo. Hawu, ngempela sithandwa sami. Iy'ndaba ezinhle lezo. Kodwa bakutshelela ukuthi bazofika nini? Sengisho usuku ngqo abazofika ngalo. Cha, cha ma, sengingabe ngisengeyimithi-ke lapho. Indaba wena ubuza? Hayi, ngibuzela ukuthi khona ngizokwazi ukuyilungiselela. Nokuthi nje ngazi ukuthi ngisalelwe isikhathi esingakanani nomndeni wami. Ha kanti khuleka ke sithando sami. Yabona-ke lapho uma ngabe yonke into isihleleke kahle, ungokuqala umuntu ozokwazi ukuza ngalolu daba. Hawu, ubungashongo khona into ofuna ungitshela yona? Hayi, sengikhohliwe sithandwa sami. Nginesiqiniseko sokuthi ibingabalulekile. Okay, anginankinga. Eish, sithandwa sami, buka. Ngiyazi ukuthi kumnandi ukuhleli ngenawe. Kodwa-ke khona la kusamele ngiphuthume khona mama. Ngizokubona. Mlondi. Yazi ngiyafuna ukukutshela ngalento engiyenzile embi engingaziqhenyi ngayo futhi engiyisolayo nje ngayo kahle kahle. Sithandwa sami, kahle kahle ukhuluma ngani? Uyazi na ukuthi ungangitshela noma ngabe yini? And noma ngabe yini eyenzeka phakathi kwethu, singakwazi ukudlula kuyona thina sobabili. Ngicela ungithembise ukuthi uzongixolela uma sengikutshelile ngale nto. Ngiyakuthembisa sithandwa sami. Mina ngiyakuthanda. Futhi ngiyohleli ngikuthanda. Ayikho into eyoshintsha uthando lwami ngawe. Emavikini adlule ngilingekile ngase ngase ngigcina ngilale nomfowethu ngase ngiyakhulelwa. Cha cha cha. Ufuna ukuthini? Cha cha cha. Ungenzani kodwa yini lo ngitshela yona? Ngiyaxolisa Mlondi, ngiyaxolisa. Kodwa ngiphuphunyelwe isisu, angisakhulelwe, angisakhulelwe sithandwa sami. Ungalinge ungibize ngaleyo nto. Yazi. Yabona njengamanje ngihlule ngisho ukukubheka. Awuyanginyanyisa man yazi. Mlondi, Mlondi ngiyacela ungahambi. Mlondi buya. Mlondi ngiyacela ungahambi buya. Ngiyaxolisa. Gazi. Gazi. Usanelisiwe futhi. Yazi. Angifuni nokulizwa igama lakhe lo. Azi uma kubiza igama lakhe. Ngizizwa kabi kakhulu kunakuqala. Kungcono ukuthunukana mfethu kunokulimala. Yazi Gazi ukube ntekenteke, kube ngathi awuyena umfana ngokwanele. Hawu kahle. Usenzeni futhi usanelisiwe? Ilo muntu lo. Sevele wayibulala ingane yami. Kanjalo nje mfethu. Uyangithusa Gazi. Gazi ubongashongo yini ukuthi nihlele ukuthi niyigcine lengane yenu nobabili? Hey, ilokho akushilo. Bethi uzigcina ingane. Ngiyabaphatha uyabuya izolo uzongitshela ukuthi uchithekelwe isisu. Kodwa ngiyikholwa yonke mina leyo nto leyo. Awukholwa? Engikholwayo mina ukuthi uyibulele ingane lo muntu lo ngoba vele wakangitshela leyo nto leyo. Gazi lalela. Lezi zinto zinakho ukwenzeka. Kungenzeka ukuthi uqinisile. Awukazi uzwe isisho esithi izono zabazali ziwela kwenganeni. Gazi ngicabanga ukuthi iyona into eyenzakalile leyo. Uqonda ukuthini manje Gazi? Bafo kumele ufundiswe ngaso sonke isikhathi ufundiswe yonke into. Gazi into enjengale yenzakalile bekuyinto vele ebingenzeka noma ngabe kubani. Gazi kuba njalo lapho uhlobonga noda angifuni ngisho ukuyisho lento. Yazi Gazi ngiyazi yonke lento eyenzakalile angiyithandi futhi angisoze ngayithanda ngoba kuyichilo kodwa gazi lami ngizela ukuze sikwazi ukuthi siyilungise lento bengingajabula uma ngingabuyela le phezulu zonke izinto zilungile gazi ngiyakucela. Mthinte untombazana. Mshayele ucingo. Umtshele ukuthi akazame ukuza lana noma nihlangana lapho eningahlangana khona nikwazi ukuthi ngendlela e-right niyiqede lento. Ekugcineni akumelanga nibe izitha seyigazi. Kodwa izinto zenze ngendlela okuyiyona. Ngeke. Ngeke ngikwazi ukuyenza mina lento, ngeke ngeke. Gazi. Uzokwenza. Gazi uzoyenza lento. Uma kuwukuthi ngampela uzimisele ngokuthi izinto zihambe kahle kulomuzi, uzoyenza lento. Uma uzimisele ukuthi usaniya ahlehle kuwe, uzoyenza lento. Alikho elinye ithuba elikhona ngaphandle kwaleli. Wegazi, lento ayikho mayelana nama happy endings. Lento is about acceptance. Ukwamukela gazi. Gazi amukela. Amukela gazi. Kumele udlule kuyona yonke lento. Ngiyakuthembisa ngizokuxolela sithandwa sami, ngiyakuthanda futhi ngiyohleli ngikuthanda. Ayikho into eyoshintsha uthando lwami ngawe. Yabona njengamanje kuhluleka ngisho ukukubheka. Awuyanginyanyisa man. Awu, Mlondi, Mlondi ngiyacela ungahambi. Mlondi! Kanti kungasondela angilumi Nkosi yami. Futhi angisoze ngakuzwisa ubuhlungu. Ngifuna ukuqamba amanga. Okwenzile kungizwisa ubuhlungu obukhulu. Futhi kungiphoxile kakhulu. Kodwa-ke angifuni ukugxila kosekudlulile. Kumele sibone ukuthi ikusasa lisiphatheleni. Emva kwemicabango emikhulu engibe nayo, ngibe sengiphuma nesinqumo sokuthi ngikuxolele ngoba ngibonile ukuthi impilo yami ngaphandle kwakho ayikho. Kodwa uma nje uzongithembisa ukuthi lokho kwenzakalile angeke kuphinde angeke kuphinde kwenzeke. Sithandwa sami, angazi nokuthi ngithini. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Futhi ngiyakuthembisa ukuthi angeke ngisawenza amaphutha manje. Ngizokuthanda ngenhliziyo yami yonke kuze kufike ekupheleni kwempilo yami. Ngiyabonga sithandwa Kuhle-ke sami. lokho. Ngiyathemba ukuthi ebengikuzele la sengigeqa amagula ngakho. Njengamanje ngimele inyawo zami ecala udaka. Oh, Ungakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda sithandwa sami. Ufunani Nkosikhona? Hayi ke ngeshwa ke nangebhadi lakho nginayo inkinga futhi nje ngeke ngikwazi. Ngiyacela. Ngiyacela. Hello. Kulungile. Ngizokubona. Kodwa ngizokunikeza u2 minutes nje kuphela. Futhi ngiyathemba ukuthi ngeke ngize ngiyisole ngaleyo nto. Angiqali ngokubonga nje mfethu ukuthi wamukele isicelo sami. Mina ngisathuswa ukuthi yini engenza ukuthi ufune ukubona umbulali wena. Lalela Nkosikhona. Angizange ngize ngiyibulale. Ngiyakukholwa. Isona sizathu ngempela lesingenze ngathola sengila. Bengamele ngempela ngikusole ngalokho. Nangale kwalokho mina sengikhathele. Wena ukhathele? Nami sengikhathele. Lento eyenzakalayo phakathi kwami nawe kufanele iphele manje. Fanele iphele manje. Azi uhlezi usho njalo angixaka kodwa uzobona emva kwesikhashana noma emva kwey'nsukwana ngizobona ngawe futhi usuza kumina usukhala futhi. Hayi kahleki nje, khuzeka hawu. Ngiyadlala. Sanelisiwe Majola. Macingwane. Nyande Mkhonto. Wena wacingwa nge-remote control njenge-channel DStv. Hayi, ngeke ayikho ke njalo. Angikaze nje ngize ngizwe. Owacingwa nge Hayi ayikho ke into enjalo Nkosikhona, angikaze nje mina ngize ngizwe. Yeah man. Ngiyacabanga ukuthi sekuphela kwendlela manje bethu. Yeah. Bengikuthanda kakhulu. Namanje futhi ngisakuthanda. Kodwa seyisikhathi sokuthi manje ngikudedele ukuze uhambe uyojabula ngaphandle kwami. Yeah man, ish. Ngiqhubeka ngikuthande mina. Kodwa ngizokuthandela kude. Ngingayithola ihagi okokugcina. Ihagi ayinabungozi. Besekulungile manje. Ah, usungahamba. No, ngicela uhambe wena kuqala. Hawu. Kulungile. Phela musu ukungibuka kanjalo, sengaze ngiqhuzuke la ngiwe. Ngicela ungivumele ngikubuke nje ukugcina. Okugcina ngiyacela. Hayi cha, angivumi. It's bright. It's bright. Yeah. Nhliziyo yami iyaqala ukudana.